Ngiyaxolisa ukukuphula umoya kodwa-ke uyazi ukuthi awukakakhuli ngokwanele spiritually uma ngabe usathatha iy'nhlangothi between the two. Yes, these two are actually friends, two different pieces of the same image, you know. Kunabantu noma ngithi nje kahle kahle i-challenge yakwa spirituality ukuthi uzokhetha bani phakathi kobumnyama nobuhle nokukwamukela kokubili. Mawusukwamukela kokubili usufanelwe ukubizwa ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu lezi zinto uyibuka kanjalo zombili ziyalingana. Uyazi ukuthi ubumnyama bu-necessary for ukukhanya ukuthi kube khona. Ngeke ukukhanya kube khona ubumnyama bungekho futhi nje ekuqaleni kwakukhona ubumnyama. You know, ukukhanya ngeke kuyibone inhloso bubodwa. Ubumnyama akusinto esidinga ukuyibulala siyiqede. La kwa spirituality, the biggest test of spiritual maturity is accepting that both polarities come from God. Ababulali nabahlengi abantu ababodwa labo abavela kuNkulunkulu. Ngeke ukuthi lezi zinto zakhandwa uNkulunkulu bese kuba uwena oyijajayo. Ucanga ukuthi ubumnyama bavelaphi? USathane futhi nje kusasewuye uNkulunkulu esenenhliziyo embi ke manje.